Kulukutu hey bakwethu ubuhle bethongo TV ababukeli abalandeli angisanazi yazi angisanazi hey ngangimgcine nini uyabingelela ke umfana omncane bafowethu senginenye into la yabo Nkosi yami ubaba kaBhanjira yazi le ntaka ngiyethule kakhulukazi kubabukeli nabalandeli ngangigqoke kanjena ngiqala ukuvela ku YouTube ngangigqoke kanje ngangigqoke kwakuyona le jacket le kwakwelomqhele kanje kuba budokotela TV mfoka Zuma Msholozi ngithemba ukuthi kuyaphileka Mkhulu baba kaBhanjira obingelelayo umfana omncane umabheja ngequantum esigulini eselapha bakwethu bogogo nomkhulu kunomlilo owabaswa esikhathini esidlule nama ngazi wabaswa nini ukuthi wawubaswa kusukela kusiphi isizukulwane mangizalwa hayi bafuthi lo mlilo ufuthe kakhulu namanje usuyavutha kakhulu njengamanje bakwethu izinto engangizenza zisekhona ngiyazi ukuthi abanye baxakeka ukuthi kungani ngingababikelanga ku YouTube ngibike nje ngifaka ivideo nginibikele ukuthi elomlilo usuhamba kakhulu ukuthi ngiyahamba ngiya kwiMpunga yeSintu TV ngixolisa ukuthi ayibangabikho ivideo engiyenzayo ukuthi siyahamba siyobuhle bethongo TV ku YouTube channel yona leno ibukayo kube Mkhulu uKhoza ku TikTok kube Mkhulu uKhoza Dr. Chelb ku Facebook ngixolisa ukuthi nabona nje abanye babona Mkhulu sesibona kwiMpunga Mkhulu sesibona kwiMpunga ngiyacela bakwethu lapha na kwiMpunga yeSintu TV nihambe nifike niye khona nifike nisubscribe na kwiMpunga nangapha futhi umqala ukubona umkhulu uKhoza uDr Chelb awubaba kaBhanjira umenzi wezinto zenzeke ngiyacela bakwethu ukuthi hayi umkhulu umpunga yeSintu lapha nenze njani na TikTok umlekeleli imbanjwa iMpunga yeSintu TV iMpunga yeSintu TV nifike nifollowe lapha bogogo nomkhulu nginenduku ezinkulu kakhulu nginenduku enzima kakhulu ezikhona engididiyelile Nkosi yami ngiyolokhu nginibuza kanti imuphi lo muthi eniwufunayo nina uma niqhamuka senithe inyanga ethile scam ngikhokhe 50,000 80,000 okay angiphume lapho nama ngiyena uNkulunkulu womuthi kodwa nami laba bahamba kumina ngiyabalekelela belekelele ongalekeleleki uyangitshela Mkhulu engalokho ethi akwenzeki lutho kanti mina bengithe uma ufika kumina kunemali ezongena ngo12 nikanti uma ubuya nje uthi Mkhulu akwenzeki lutho ngeke ngasho ukuthi kunemali kumele ingene ngo12 awukwazi ukuvela ukuthi akwenzeka ngalutho engathi ngiyinyanga mina ethe kunemali ezokulokhu ingenela njalo ngo12 wena usulinde leyo mali ke noma izongena kubhavu noma izongena ebhaketeni noma izongena esikhwameni noma izongena endlini noma izongena ebhenga ngisuke ngashongo njalo wena ngiphethe imithi mina lana ekufake egigabeni igeme kumele wehlele izehlo ungibikele uthi hey Mkhulu hayi induku yakho ikanje bakwethu izinto zalapha ekhaya lokhu ikhula kakhulu ngokuphuma nyokuthekela ulwazi ngaphandle nyocela ulwazi ngaphandle kubantu abalezi izinyanga kakhulu akukho lutho ke olutheni bengibuya nje ngizothi Nkosi yami ngiyacela abantu ngiyathutha nabo la hayi ukuthi ngiyathutha nje nina nisezukungilalela ngapha nisezukungibukela iMpunga yeSintu TV iYouTube channel
nizongithola lapho. Ngiyamemezela ngokusemthethweni, ubhale kwi-comment section ukuthi Mkhulu ngikubonile kwimpunga yesintu. Comment section nje izobe ivuliwe, ngiyawavula ama-comment. Usho ukuthi hayi Mkhulu ngikubonile kwimpunga yesintu, Mkhulu ngikubonile kwimpunga yesintu, Mkhulu ngikubonile kwimpunga yesintu. Siyacela ukuthi uqhubeke impunga yesintu iphakamisa. Ngake ngathi ngelinye ilanga ngicathi unyaka wawusuyophela, ngangiphiwe le phone leka 11,000 ngathi khona sekwenzeka manje. Njengamanje kubona into esiyenzeka kuphela ukuthi ngoba ngeke uyithole lento, ngeke uyibone lento uma uhlele endlini. Uhlele endlini ungafuni ukuphuma uze kumina uMkhulu uKhoza, ubaba kaBhanjira, umabhetsha ngequantum esigulini selapha, indoda ejuluka igazi, amanye amadoda ejuluka amanzi anosawoti. Suka. Hayi kulungile bafowethu. Bengizonibikela ngisekhona eNgwelezane eMpangeni, angiphumi ngiyolaphela kwenye indawo. Ngisazonivezela induku eziningi nje ngokwehlukahlukana kwazo. Kuyothi ngoba sekunesikhathi ngagcina uku-upload ivideo enizoyibona, lokhu nixakeka nje. Mkhulu sesilokhu manje sa-subscribe, asayibona ivideo sikhombisa induku. Akumnandi ukulokhu uveza induku uthola ukuthi abantu balokhu befona bengafiki bezoyithatha induku. Lokhu uthi induku nginazo, uthola ukuthi abantu abafiki bezoyithatha induku. Izizwe zokuhlola nginazo. Izizwe zokuthi ukwazi ukuhlola nginazo, ngiyakwazi ukukusiza ukwazi ukuhlola izinto ezithinta ibhizinisi. Uyalicabanga ibhizinisi ukuthi ngicabanga leli bhizinisi, uyangifonela. Ibhizinisi eli-existayo eselikhona, uyangifonela. Ibhizinisi eselawa, uyangifonela. Sibone ukuthi yini indlela esingakulekelela ngawo. Ukuthi uswavela ku-iBlueit akusho lutho lokho. Impondo ikhona, inkamba ikhona. Bafuthu ungalibala ngithini? Imali esheshayo kuphela engingenayo, imali ezongena endlini, engena ebhenke, nani igezo ikhona, igezo esibomvu esimhlophe esiyisiwasho. Zikhona zonke lezo zinto. Ngisekhona eMpangeni eKZN 078 28 27 948 079 441 0838. Ngiyathokoza.